Bafethu usexolisile uAlabasta Zwane laphana ke ngeinkulumo ke ebekuyizona ebeyijikjelwa kungizwe isikakhulukazi njengoba ke kuphambana imbono laphana kubantu abathandana nobulili obufanayo ukuthi hey ngempela nobani uyisikela la athanda khona ke enkulumeni ekade ishiwo ngizwe njengoba naye wayekade sikela athanda khona. Cabanga ukuthi mawukuthi kwayibona ivideo yami edlule ngisho ukuthi cha inkulumo kangizwe mina angiphikisani nayo futhi ngiyahambelana na 100% kodwa ke indlela ebekwe ngayo cha iyayenza ukuthi igcine ibonakala ngazi ukuthi i-wrong kodwa ke ngaphandle nje komusha isikhathi sakho angingadli ama-data akho kakhulu. Lala nayo ivideo ka-Alabasta exolisa ezehlisa kungizwe mchunu ethi ke uyacela ukuthi ayibe incane ngane zakwethu njengoba ke kubhekene kanjena vele nabo bayalibona iphutha labo. Panje umusha isikhathi sakho na ivideo mntana sekhaya ungakhohlwa ukwenza sure ususubscribe wa like bese uyilinda ivideo ziphele ebese ke uyakhomenta. Mina nawe asihlangane kwi-comment section uma usuqeda ukulalela ivideo. Sawubona macingwane. Ngizohoxisa amazwi engeke ngawasho ekuqaleni. Siyabonga futhi ukuthi ulwele into yakwaZulu. Siyakwazi walwa nakubaba uNxamalala uyawulwela uZulu awuqali namhlanje. Sithathe ngesinxele ngenxa yendlela obeke ngayo umukhuza umhlola uthi lezinja ushothina noma ukhuluma ngamageyisi into eyodwa alphabet gang. Siyabonga ukuthi ulwela uZulu. Ngizobonga ukuthi ulwela into yakithi kwaZulu ukuthi sigcina amagugu ukuze sizoprotecteka ngisho ezikhukhuleni ezingaka ezinkingeni ezingaka eziba khona uma sisagcina amasiko namagugu wethu siyoprotecteka ezintweni eziningi. Futhi sicela ama-platform ukuthi kufundiswe ngabantu. Siyazi khona abasuke befakwe ukuthi bahlukumezeka kakhulu uyabona, hayi ukuthi bazaliwe bekanjalo uyabona. So kodwa sicela ukuthi nakube nezindlela lezi zokuthi na abantu bafundiseke nokuthi kumele bebehave kanjani, kubaluleke kanjani izinto zesintu ukugcinwa, imingcwabo ihlonishwe kanjani. Uma sinama platform wokukhuluma ngalezi zinto sokwazi ukuthi size sifundise nabantu ukuthi kubaluleke ngani ukuhlonipha isintu uyabona. Uma ni-addressa izinto cingwane sicela ukuthi nje as for ebutabanini uma u-addressa lezi zinto ungayitotosi into ebhedayo kodwa sicela ubeke ngendlela ukuthi ngeke kubukeke ngathi kugqugquzeleka udlame uyabona, ngoba kunabantu nje abazonda nje ngempela. Wena uzonda umuntu ohlukumeza ilungelo likaZulu nezinto zakwaZulu, kodwa cela ubeke kahle ecingwane uyabo. Kubuhlungu umfundisi emiphezulu epulpit abiza abantu ngezinja. Sadalwa ngane zakwethu sicela nisihloniphe. Uma ni-address into enihlukumezayo ni-addresse ngenhlonipho. Nathi singabantu sidaliwe uThixo. Ngicela ukudlulisa nje nokukhulu ukuxolisa endlunkulu ngezinto zesintu amagugu akwaZulu ukuthi siyawaxhaphaza ngapha ebutabaneni senze uma ithanda. Ngiyathoba, sicela intethelelo kakhulu, ngeke kuphinde kwenzeke. Sizoyalana manje. Umuntu oqhubekayo enza umacabuzana phansi kwemvunulo kaZulu athathelwe inyathelo angathukwa, kukhulunywe kahle, kube nesinqumo esizophuma ukuthi umuntu owenza so. Ngiyabagqugquzela bonke siku-alphabet gang ukuthi uma usithanda isintu sakho yenza into ethile ngoba sowubulili obuhlukile, ngeke sakufihla lokho. Singobulili obuhlukile vele. Ngisho imvunulo omunye usuke egqoka isidwaba omunye egqoka ibheshu.
uma nenye indoda mhlawumbe amaZulu o2 sebegqoka amabheshu bo2, hayi ingane zakwethu, uyabona. Ngicela ukuxolisa kubo bonke abathintekile ngendlela uNgizwe Mchunu abeke ngayo, bathinteka babona ukuthi sekuyovuka udlame. Ngicela ukuthi nilwele ingane zakwethu kubantu ababhekisa inzondo kini. Uma kunendlela ukumbophisa umbophise, uma kunendlela ukuthi uxoxa naye uxoxe naye, angakujwayeli kabi ngoba uku-Alphabet Gang. Asisizwe lesikhalo, sihloniphe izinto zamagugu akwaZulu. Siney'nto zethu guys. Sorry, siney'nto zethu, amaflege wethu, imbala yethu. Akekho sixinayo ngempela ngane zakwethu, iqiniso limsulwa malimile. Akekho umuntu osixinayo ethole seyifaka imbala yethu yayiflege. Yini kanti esihluphayo ukuthi singashadi ngezinto zembala yethu yeflege size esishade emvunulweni? Cha, ngishintshela impela ke manje, shintshela impela, ngime eqinisweni. Ngizophendula bonke nalabo abathina kushuthi siyacwaseka ngoba bakhona abantu besimame abasebenzisa into zamadoda. Yini bengabakhuzi labo, kukhuzwa itabani? Thina sinoNkulunkulu, sinentobeko. Asingangeni ingane zakwethu ukuthi ubani benzani, okwesifazane okwesilisa, izokhuluma ngetabani. Sinentobeko, sinoNkulunkulu, siyazazi isidalwe uNkulunkulu. Asenzeni kahle, thungisani impahla zenu zamaflege enu, nishade ngazo. Anganabo labantu aba-straight abasiphazamisi, bashada ngokwaba, bashadi ngey'nto zethu zeflege. Ziyahlonishwa le eceleni, isebenziswa yithi sodwa. Asihloniphe uZulu ney'nto zabo. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyathobeka, ngiyayi-understanda lento konwe ngomlomo, cela kulungiswe ngomlomo. Ngenxa yobude bendlela sizogxobana ingane zakwethu, amaphaphu phansi. Labo esebekhombisa inzondo enkulu ngokuthi bathi ucingwane, umacingwane, ungizwe uthe. Hayi, cha, uyobuzenzela wedwa ukonakala kwakho. Imoya phansi ingane zakwethu, lelizwe liyolungiswa yithi. Ziningi izinto okumele sifocuse kuzo, siyizwe esibhekene nazo, imisebenzi kayikho. Uyabona nje manje lento izosibambezela ngenxa yokungafuni ukubonisana, sidlule kuleso sigameko, sihloniphane, sihloniphe into zakwaZulu. Lento kuzoba undendende, kubambezeleke ubusela loko abalwa nabo obaba uMkhwanazi, kubambezeleke yonke into okumele ilungiswe. Lelizwe lingelethu, lolungiswa yithi ngokuhloniphana, ngokuthobelana, ngokuvuma ukuboniseka. Siyaxolisa kwaZulu, siyaxolisa. Ngeke ngibale ngamagama ukuthi nesilo sethu kwaZulu, oNdlunkulu, yonke lo, ngeke ngibale ngamagama, ngingashonila ngengane zakwethu. Kodwa nje nguzwane emahlabathini, ngizinze ePitori, ngithi mina ngizodlulisa ukuxolisa ngane zakwethu. Siyaxolisa kakhulu, ngeke kuphinde kwenzeke. Siyayiqonda imeseji, nathi siyacela nisiphathe kahle singabantu. Uma nikhuluma nathi ningasibizi ngezinja, ningasibizi ngayo yonke lento lena, kube nokuthula eSouth Africa. Ngiyabonga. Bye.